Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nginguStufuza Dlanga-Malezulu. So njengoba siswami la eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ikhona lento asayilandelela kahle engamthokozisi neze kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. So sicela ukuthi sivele simlalele simuze ukuthi kahle kahle yini la siphathele yona nanokuthi-ke kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Umabalo ngihlelayo? uMazungu. Mazungu? Yebo. Oh, okay. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngisuka eMpangeni kodwa kwamanje ngila eThekwini. Oh, okay. Usuke nini eMpangeni uza la eThekwini? And mhlawumbe ngabe unekhaya lakho elila mhlawumbe noma usondezela umsebenzi noma isikolo? Ngisondezele isikole, ngisuke eMpangeni ngo-2022. Okay. Ngeza eDurban University of Technology ngizofunda. Okay. So-ke ngicela uvele ungilandise ukuthi uhlangane kuphi nomuntu wakho, bekumuphi unyaka, noma nanokuthi-ke beniphethene kanjani i-relationship isanda kuqala? Ngisuke nomuntu wami eMpangeni la bengifundela khona i-high school. Oh, kanti akusiwo umuntu umbone la? Cha. Okay. Umuntu esisuka naye kude. Sahlangana ngenza u-grade 11. Saphusha kahle nje kwawumuntu esizwanayo naye esi-understandanayo. Kuwumuntu ophilekayo nje naye. Kuhamba kahle. Umuphi lo nyaka loyo kade wenza u-grade 11? U-grade 11 ngiwenze ngo-2020. 2020. Yebo. Usasisede isikhathi nahlangana. Yebo. So-ke bekuphethe kanjani nje noma nawe bumphethe kanjani nisanda kuqala nje kuba ndawonye? Bengaze ngababikho isikhathi la ukuba khona iy'ngxabano ey'theni because bekuwumuntu o-right kumina nami ngiwumuntu o-right kuyena. Bengekho indawo la ethi ushoda khona nami ngishoda khona. Okay. Mhlambe kubo bayakwazi and nawe kini bayamazi? Yebo, bayangazi kubo kodwa ekhaya bengakafiki. Oh, okay. Okay. So-ke yini le oyisolayo-ke manje ongekho right ngayo muva nje? Yini indaba ukhetha ukuthi uzoshare usofa nami today? Ngisole ngazuthi khona umuntu asebonana naye ngokwezenzo zakhe. Okay, wenzani? Akaseyena umuntu othi mingabe ehleli nami akhululeke kwisimo sefoni yakhe. If ever ngizocela ukuthi angiboleke ifoni yakhe kuba nalokho ngabaza nalokuthi ifoni yakho sejwayele ukuyifaka ku-silent mingabe ehleli sowu-2. Oh, okay. Ngabe ngimdinga kuphuthuma uba nalezo zinto azoyibeka nje before bengaze ngaba nalokho beba nokuthi kumele agcine efikile because ngiyamdinga ngaleso sikhathi. Oh, okay, manje siyanqikaza. Yebo. Mhlambe uke wahlalisana naye phansi wamtshela nje ukuthi sisanda kuhlangana bewungenankinga nefoni and manje ngiyaqala ukunothisa ukuthi mingiboleka ifoni yakho nje uyangakabaza uyanqikaza awukho right shawa uvalo yini kwenze njani? Akaze ngize ngihlale naye ngikhuluma into serious ngoba ngangiba nalowo mbuzo nje uthi indaba ufaka ifoni yakho silent angabi nokuphendula ukucacile ngithi hayi mhlawumbe indlela sekhetha ukwenza ngayo it's fine kodwa ngiyabona ukuthi lately ngeke khona aphezu kwakho. Utholeni-ke bambekayo-ke njengoba sinezile nje inamba kaSithizeni asethandana naye uthole phi ubone kanjani kwenzekeni? Sike saba ne-weekend esizoyispenda ndawonye. Mangabe esahambile e-bathroom kwangena i-message ngase ngithi ngibuke mhlawumbe kuzodinga ukuthi ngimemeze azoyiphendula. I-message ibibhalwe ibino-heart. Ngangaba nakusisa ko-heart ngabuke ele number ngathatha inamba. Okay. Uma ngabe ngimbuza nge-message engenile no-heart akabanga ngathi angiphendula into ecacile. Ngathatha leyo number engayigcina ukuze ngizoyitholela i-information ngayo. Uye wazikhulumela wena nalo sisi leyo number leyo nixoxe noba-2 noma usinikezile njengoba usinikeza nje inamba yakhe ma uzoqala ukukhulumisana naye manje? Ima ngizoqala ukukhulumisana naye. Mhlawumbe yini enza ukuthi ungakhulumi naye? Ngibone ukuthi ena uzovele abe nalokho if ever ngizobe sengibhalela la ekhaya ukuthi ngingisize. Akube ukuthi iyaqala nje ukukhuluma naye namhlanje. Mayethu sisi, yes vele ngiyathandana nomuntu wakho and angiyiboni nkosami ngihlona naye noma kuthiwa kunjani noma kuthiwa uyagula uyolala esibhedlela uguliswa uyi-stress ukuthi ngithandana nomuntu wakho still uyoze ubuye esibhedlela mina angiyindawo ngila nje nawe ukwazi lokho kufaka emqondweni wakho ukufaka enhlizweni yakho ukuthi ngihleli nje I'm not going anywhere. Kuzothanda ukuba nzima because angiyiboni
ngishare umuntu wami nomunye umuntu wesifazane. Nanokuyithembiso ke sasinazo ke akubanga khona la izothi khona mhlambe ningahamba isikhathi kube khona umuntu engizothanda ukuthi nibambisane naye. So kungaba ukuthi ubhuti uyakhetha ukuthi uyaqhubeka nami noma uthatha usisi omusha. Noma ke nami ngizama useklisha inhliziyo yami ngemjedele. Okay. Mayethi ke ubhuti wabantu ke ngikhetha wena. Thanda wena usisi wabantu ngizomnyekela. And ubone vele ukuthi umnyekelile mhlawumbe uthi uyalandelela izinyanga uyabazi abantu besilisa banamanga ngandlela zonke ukuphefumula ukuthi nje amanga kwakona lokho nje amanga nje yahlaza tshwe. So uthi uyalandelela awutholi lutho abasaxoxisani kanti mhlawumbe usenendlela ethizeni ukuthi aqhubeke ahambe uxolisa kuyena baphinde babuyelane baphinde bathandane futhi. Kungaba nzima kakhulu ngingafanele ukuthi ngalelo langa nje ngibone ukuthi ayingazi ukuthi khona sekuphusheka ngivele ngiyeke khona lapho. Uyamthanda lo bhuti wabantu ne? Kakhulu akulula ukumaliyeka umuntu nje ngezizathu sentombazane ngaphandle kokuthi khona sekubonile kuwena ke nawe wakubona Khimseki. Ithi ngimlande usisi mhlawumbe uzokhona ukuzichazela yena ukuthi kwenzakalani. I hope usokhuluma into ezozwakala. Ngeke uze kuphama ama emotions. Ngikuthembile ubona ngazuthi uphansi kodwa abantu baphansi yo akulaka kuyafika but into engicela ukukhumbule kahle ukuthi akekho wesifazane obiza wesilisa ukuthi bhuti abantu bazozongishela no bayayishelela so ngenzeka ukuthi naye washelwa njengoba nawe washelwa so ngenzeka futhi ukuthi mhlawumbe akazi nanokuthi ukhona ngoba njengoba sishilo nje kuqaleni abantu besilisa banamanga mhlambe naye wathenjiswa kwakhe ngesingaye so ngiyakucela ukuthi uma ukhuluma naye ukhulumisane nje uncenga inhliziyo uzama ukwehlisa umoya ngiyazi kunzima and ngiyazi kubhlungu but ngiyakucela ube nje nesineke ulandelele lento le ungalwanga ungashawuthanga umuntu. Ngizozama if ever zongikhombisa ukuhlaza nami shothi kufanele noma ngiyiphathi nje kodwa kufanele ngibonise nami ukuthi hayi engikukhulumayo ngidumele. Dosilandela yini? Siphinde sinamukele futhi babukeli Black Life TV kuhlelo esithi umfunani umuntu wami. Usisi uvumeleke ukuthi asijoyine and nginethemba nkosami ukuthi uzokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esofikela ukuthi simbuze yona. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yaphila. Ngiyaphila nami. Owaba sibonga? Ngwancane. Ngwani? Yebo. Oh all right. So usisi uhleli la ecela ngami masi? Cha ngimasi. Uqala umbona nje. Ngiqala umbona. Oh okay. Uhlala kuphi? Ngihlala ngisuke eMiddelhof eNhlazuka but okwamanje ngila eThekwini. Oh okay. So ufike nini la eThekwini and uzele umsebenzi noma uzele isikole? Ngizele isikole. Ufike nini? Ngifike ngo-2022 December. December 2022. Okay. So usisendlini naye la eceleni kwami. Kunezinto eziningi angekho right ngazo and zifaka wena phakathi. So ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlalelo sikahle kahle ubizelweni la. Ngiyacela. Ngiyabonga. Cela sikhulumisane. Siso ukhuluma noMazungu. Ngiyangithusa ukuthi nawo mancane. Ebekade ngiconcern about umuntu wami. Angazi noma uya recognize ukuthi ngikhuluma ngobani. Ngikwazi sisi. Ngizowazi lapho ukuthi uba umuntu wakho. Umuntu wami ke kube uZweli. Awuzweli xaba. So kube khona ama actions ade wenza nje lately izinto abakade engazenzi before sisathandana ko right. Then kwafika wena ke ngendlela wafika ngayo. Kwase konakala ke. Akaza ngitshela lutho mina ngawo. Ngikwazi. Mase ngibuza ngaqala ngithanda noZweli. Ngiqala ukuthandana naye ngo-2023. 2023. Uthanda ngaqala ngithanda? Saqala ngo-2020. Oh 2020. Uyakutshela ukuthi ubuye empangeni? Yes, ungitshelile. Oh okay. Eish. So mawunaye nje uZweli ayikho into ayisolisayo ukuyibona mhlambe efonini yakhe noma okay manivakashelene ayikho nje into okuyisolo mhlambe ngabe unayo umuntu umuntu athanda naye? No ayikho. Ifoni yakhe ngiyithinta and ayinazo izinto engazi ukuthi ngilitshela ukuthi mhlambe khona umuntu okhona. Oh okay.
nangoku person wakhe uthe baqala ukuthandana nge-2020 and useyamshintshela kulamalanga akasakhona ukuthinta ifoni yakhe useneyimfihleni mase ucela ifoni yakhe usebamanqika nje ukuthi amnikeze ifoni. So now that uyabona nangu umuntu ufika nje emqondweni wakho Wes uthe wakanqwane yena wakazungu and unqwane nozungu ngazi ukuthi isibonge sodwa ngazi ukuthi uzungu sithakaza sakho noncwane. So uyabona usisi wakho lo. Ngiyabona. Hawu wayembona nje na phela ngimazi but okay ngiyakuzwa lokho. So kufika lemqondweni wakho uthole isimo esikanje usisi wakho nithandana nomuntu oyedwa and kade baqala uthandana le surprise nje kwenzala nemqondweni wakho ngayo. Ngimangaza lento because angikaze ngitshela ukuthi hayi uyangichithela. And ngimangaza serious. But wena ke sis ukambuza ukuthi indaba ekutha kanje sengambuza about ukuthi ifakele ifoni yakhe usilent wangiphendula into engatheni nje kwawukuthi ngiyadlula lapho ke wangitshela ukuthi ukwenzela ukuthi ngalokho aningena ama notification ezinto ezingabalekile ezosiphazamisa shuthi nathi into engabalekile kuyacaca phela shuthi awubalekanga and usanda kufika ngisanda kufika kodwa sekushintshele wena akwazi phela ukushintshela mina umuntu wami engadungeka nje for isikhashana kodwa nje indoda yami sisi umuntu wakho kodwa uba unenkinga njengamanje wena mina anginankinga si right mina kufanele ngibe nenkinga ngoba kufanele ngihlale nginethezeke umuntu wami akwazi ukuthi ufike wena uzongiphazamisa manje ucabanga ukwenza njani ngalokho ngicabanga ukuthi sisi ngicela ihlukane nendoda yami kamhlola mama awukwazi phela ukusho njalo ekugcineni kosuku indoda yami esenza ithembiso nayo kunezinto ekufanele izenze kumina if ever sangibona ukuthi akwenzakala and umuntu ovimba lezo zinto wena kufanele kusuke wena mina ngiphile kahle nendoda yami vele uthese ngihlangana isikhathi esingakanani yes indoda yakho mayinawo mayinawo awukwazi ukusho njalo then mina wena nje ayikho into oyinothisa nje mina ngabe nikhuluma noma kuyifoni yakhe nje akukho ngenalo lodwa usuke okwakhona into esolisayo ukuthi mhlawumbe nikhona umuntu anayo letho mntakama akazi umbuzo ukuthi empangeni wahamba kanjani mhlawumbe noma khona yini umuntu wamshiya ungena kanjani relationship nomuntu ungambuza ukuthi khona umuntu obethandana naye wangitshela ukuthi khona umuntu ethandana naye but then into yena ayisebenzanga so ngazi ukuthi kanjani then iqiniso lento ayishoyo kwawena wamkholwa yes umkholwa kanjani hawu ngangamkholwa kanjani because awubanga nje concern akekho phela umuntu ongamane athi waphela kanjalo nje ngokuba nakho sefika esikoleni akwazi into yena ayisebenzanga e-high school into yena ayitshela nokuthi sahlangana e-high school yes ayichashe ngiyalingwa weso wakwancwane nawe yes ngwancwane hayi cha shame shuthi abathanda oncane yabo ungalokhana nje ufuna ukuthi ngize ngehlisa umoya ngehlisela umoya into engekho ukhuphule yona indoda yakho azi ungayibuza nje ukuthi mhlawumbe ukhuphule phela umoya uyangitesta yini manje indaba ukhulume kanje ukuthi nalokho nje kushisa afana nabi mina ngema nalokho ngobani ngoba mina phela uthathela umuntu uthathela indoda yini no angithathela ngendoda futhi ngisoze ngathathela indoda hawu uyakwazi ukuthatha amadoda abantu indoda yafika isingile yafika isingile kwena hayi cha shame engiyazile ningangivumela usisi umfonele uzweli uma ukuthi kufanele akafonelwe ayikhulumele yena yes because udinga ukwazi yes so anginankinga ngisho number 2 anginankinga sister that is funny Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umatasa singakhona ukukhuluma? Ngisumatasa. All right. Usitufuza njengamandla ezulu lo from Black Life TV. All right. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngenzeka vele asazani but ngiyacela nje ukuthinta impilo yakho kancane izinto ezithe ukufihlakala ngayo ngiyacela ukuthi nje ngizimbule
ungivumele nje sikhulume ngempilo yakho nje esingawe, indlela ophila ngayo, abantu abaseduze nawe, zonke nje lezo zinto ngiyakucela. Ngembulele. Yes, ngiyakucela ukwazi ukungiphendula umbuzo nombuzo uzokubuza wona. Alright, amankensi. Ngiyabonga. Ukhona umuntu wakaZungu oseduze kakhulu enhlizweni yakho noma empilweni yakho? Yebo, ukhona. Oh, okay. So sikulalele kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Uye wangibhalela kule show. Uye wangichazela futhi ukuthi wahlangana nawe nge-2020, i-relationship yenu yaqala nge-2020. Bengidinga ukwazi ukuthi kuyiqiniso yini lokho. Yebo, kuyiqiniso. Okay, uyamthanda ne? Ya, intombi yami ngithanda. Okay. Ukhona omunye umuntu okancane oseduze kakhulu empilweni yakho? Yebo, ukhona Princess. Princess? Yes, Princess yami. I-princess yakho ke leyo. Hayi ukuthi igama lakhe. Baba uthula abantu uthandana nabo. Yaba uthu. Bafo wenza kanjani? Wenza kahle phela. Ngahlala umunye uqala ngo-2020. Namtshela sakhumana sathandana ngoba nje umunye 2023. Okay, 2023. Yes. Okay. So mhlawumbe uhloseni ngabo. Kwenzakalani ngabo because umuntu ongibhalelile kwi-show uMazungu. Nginaye la and sikulalele uku-loudspeaker. Kanti naye uMancwane ukhona la. Boba uthu bayihlanganele ngendlela yabo. Ngoba uthe uMazungu ubese kusola ngandlela thizeni, mase telefoni yakho uyanqikaza naye ucabanga kaningi, wase yabona ukuthi okay akavela abhalele kule show avela izitholele yena ke ngokwakhe ukuthi azi ukuthi wena kahle kahle wenza kanjani. So ukhuluma nami nje kanje uku-loudspeaker bayakuzwa. So badinga ukwazi ukuthi kahle kahle wena ithini into yakho, bafuna ukwazi ukuthi ukhetha bani phakathi kwabo ngoba ngathi abayimeli leyo ukuthi uthandana nabo bawuthunga ngathi bayabona ngathi udlala ngabo. Okuyikona futhi nami ngikubonayo lokho. Hayi amintelo ayikhulumisi. Wona amakhosana lawo ngabathanda ukuthi akuyona imfihlo nje leyo. Bekhona ukuthi bengasoli bengazi ukuthi batshela kanjani ukuthi bangibahlanganise nje kahle bobabili ngibatshele nje lento le. Kodwa nje bona ngiyabathanda ngikhuluma nje ngento lomsebenzi olula bahlangana bazama lendlela abazame ngayo. Bathi nje mina bengathanda ukuthi mhlambe sisaye phansi sikhulume nje nabo. Bona ukuthi inqubo laphambili izoba ukukhoza ngikwazi ukuthi ngihlukane noyedwa abantu bangikhethe ngikwazi ukwenza lokho kodwa bathanda bonke vele. The time kade ngisakhuluma noMazungu uthe yena angeke azakwazi ukushare indoda yakhe nomunye umuntu. Na uMazungu ukhuluma naye. Intombi yami nto mfazi wami nto. Bathi ngikhulumile nje naye sabonana face-to-face ubuso nobuso. Izinto engitshelayo. So nje manje bengi-understand usadiniwe. Uthi ukuphela. Bathi nje kuyamnanga ukuyilungisa nje ngoba yabo ngifuna konke bezobahlangana iqinana. Ngifuna phela ukuthi ngitshele. Bathi besingazi but manje I think ayikho into ezokwenza ukuthi iqiniso liphumile. Uma bekuhlanganyela labantu uzothini? Hayi bangihlanganyela. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Usukucacisile ebese kudinga kahle kahle. Ngiyabonga. Alright. Ngicabangani? Uthi ngiqale ngawe nje. Ucabangani? Into ayikhulumayo izolo ayikho. Ayikho nje indaba yokuthi uzothi usithanda sowu2. Nje yena mangase kuthi uyaganwa nje manje uzokhanya uMazungu noMancwane. Uzoba yini leyo? Ngiyakuzwa. Ucabangani? Ayikho into engicabanga ngayo kodwa ngindawo. Kodwa uyindawo ne? Ngisho. Yini kwenza ukuthi awuyindawo? Ngoba ngiyamthanda. Hayi. Usathanda lo muntu lo okwazi ukutshela ukuthi uzokufaka isithenjeni if ever egcine kwazi ukufinyelela ukuthini shado. Uyazivuma wena isithembu. Ngiyamthanda. Uzothanda ukuthi ube umnakwethu. Nangisiwe umnakwenu kodwa ngiyamthanda. Ngisho ukuthi ekugcineni phela ngithi vele izwa lapho.
Ngithi umzwile usibiza ngabafazi kodwa aze avele ngisho ekhaya. Mhlambe kini wavela wavela kini Makumele kuze kufike lapho. wake wavela na. Umbuzo Akaze kuthiwa avele. wavela yini? Akaza. Yindaba pho umthemba ukuthi angasafike mhlambe. Awucabanga ukuthi khona omunye azophinda amthole futhi amveze njengawe. Ngisho wathiwa kuyenzeka lokho. Awuzukuba nankinga. Ngiyamthanda. Hayi cha shemsizwe nesibindi. Akukho nje la uthinte yakhona. Boma ukuthi lokho kuyakuhlula ungasidedela. Yindaba kufanele ngihlehle kumuntu esengineminyaka naye. Mawukuthi Ngenxa yakho. kuyakuhlula, mawukuthi kuyakuhlula yabo. Ngasidedela nje soba right. Uyayiqonda into oyikhulumayo. Kakhulu. Izothatha kubekephi? Ngoba phela awuzukuba oqala awuzukuba okugcina. Njengoba nawe ungewona ukugcina. Kodwa uba usekuqaleni. Akubalekile lokho. Kubalekile ke. Mucabanga lento ayenzile kumina ngeke azayenze kwena. Noma mhlambe wena phela ushilo ukuthi uyiprincess. Shothi ubalekile ukudlula ngazi eni. Ukukhumbule lokho. No princess iyaphela ke sisi. And I guess kuzofanele ngiqhubeke nodwa nendoda yakho. Mina nje ningikhiphe kule nkinga yeni. If Akusize ever kakhulu. kwenzeka bandla ningangibali ngisho ukuthi ningayi ngaba khona. Ngabe Ngiright. Ngiright nje nozweli wakho enenkinga naye kwawena uyavuma akho ngisho nokuba nedoubt nje thizeni Uyamlahla uzweni. njengamanje shena angizukwazi nje ukuba nokuthi ngizoba nodadewethu sobe sibizana ngomna kwethu phambi kwakhe. Athi azasho impela ukuthi uyasithanda so uthi kanjani. Uyayikhohlwa ithemba sazenza. Okay. So mhlawumbe ngenzeka ukuthi ukhuluma nje ngoba nakho usakwatile usanezinto eziningi mhlawumbe ushintsha umqondo uthi no ngiyahlala kule relationship. So right. Ayi right. Ngiyakuzwa but angeke mvumela ke mhlambe ukubonana naye buso nobuso ukukhuluma mhlawumbe khona kunye azokusho. Usangakhuluma makuthi ngiyavuma kodwa futhi angiyazi akhuluma into ezokwazi ukuthi ingishintshe. Okay. Lento ayenzile into ebengayilindele futhi ifike yashisa ilonda kumina. Akulula ukuthi manje ngenze nje kanjalo. I'm sorry ukuthi uthole lezi ndaba oyitholile but at least usuyazi usifanele ubheke kuphi ubheke kanjani. Yeah. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Mbuke lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi kwenzeke kanjani and umlisa uyakuveza ukuthi ngazi ukuthi bathanda bobawu 2 and bamnciphisele nanomsebenzi ukuthi abahlanganise yena bavele bayihlanganele ngokwabo. Asazi mhlambe kuyophumelela mhlambe futhi ngeke kuphumelela. Asazi ngicela usungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngimthanda kakhulu. Bye.